Balingani mabhungu namatshitshi, igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Amahlokohloko, obhalwe ngu-E.J Mhlanga no-J.J Thwala. Sizocubungula inkondlo osihloko sayo sithi Sthandwa Sami. Ifundeka ngalolu hlobo. Sthandwa sami, sengikhona ngingangawe, woza mntakamama, woza ethafeni lokuhlangana kwethu, lapho kushaya khona umoya opholile, lapho kuhlanganise khona umculo omtoti wezinyoni ezicikoza kamtoti okokhokho bazo, nowezinyoni ezizingela impova namanzi oju. Ibinza lesibili. Woza sithamundelane izindaba zothando olumi ngezinyawo ludlula iziqongo, sixoxe kunganyakazi zindebe zomlomo. Odlulayo nobukayo ababuke phakathi, engibuka angibone ngisenhlameni yenomfi, kanti ubuso bami nokuzithoba kwami yikhona okumshaya ngemfe iphindiwe. Ibinza lesithathu. Woza sithandwa senhliziyo yami, ngikugqolozele, ungigqolozele ezinhlamvini zamehlo, ziphuphuma ukwethaba nothando olucwebile, oluyaye kushayelwe ubuwahlawahla behlombe, ulwandle ludlalisela phambi kwethu, luzibumbela imibimbi emihle ekhangayo, efa ivuke ngokuphazima kuhle okwedangabane. Woza sithandwa senhliziyo yami, ngikubambe ngqi, ngikuwolele esifubeni sami, ucamele kusona, sethabe othandweni olujulile. Ibinza lesine. Mina nawe sahlanganiswa kubuka ilanga, ngakukhipha ngikubambe ngesandla. Usubavumile abakhwenyane basemzini, ngakubamba ngesandla usuya emzini. Ngafike ngakushiya ngezinyembezi ezazigeleza, ezazivovwa yinhliziyo yami eyayidangele. Ngakushiya ngabuya ngingasakuphethe ngezandla, kepha sengikuphethe ngenhliziyo nengqondo. Woza-ke sithandwa senhliziyo yami, wena ungowami, nami ngingowakho, size sihlukaniswe ngukufa. Kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo. Le nkondlo inesihloko esithi Sthandwa Sami. Umuntu oyisithandwa umuntu othandwayo. Luyini uthando? Uthando ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Igama elithi uthando liqalisa ngesiqalo esifihlekile, a camouflaged prefix, engu-ulu ukugqamisa ukuthi uthando has a chance of growing, of developing. Anything that has a chance or an opportunity of being elongated, of being increased in size, has the prefix of ulu. Lokhu kugqamisa ukuthi igama elithi sithandwa elikhona kulesi sihloko limele ukuthi lolu wuthando olujulile. Igama elithi sami ligqamisa ukusetshenziswa kocezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa ongumnini ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Ngakho-ke lo muntu okukhulunywa ngaye la uyisithandwa sembongi. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Sengikhona ngingangawe. Igama elithi sengikhona liqalisa ngensizasenzo engu-se echaza ukuthi kukhona okwenzekayo. A certain action is taking place. Yingakho nje le nsizasenzo engu-se can be translated as already, now. Uma ngabe lento yenzeke le phambilini singathi then. If leli gama elithi 'sengikhona' besingalibeka ngesiNgisi besingathi, I am already here or I am now here. Ake sibone-ke, u-ngi okuleli gama elithi 'sengikhona' ugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo, kanti igama elithi 'khona' likhethelwe ukuchaza ukuthi imbongi isilapha, imbongi isendaweni ethile. Igama elithi 'ngingangawe' liqalisa ngohlamvu olungu-ngi ukugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Kanti igama elithi 'ngangawe' ligqamisa ukuthi isithandwa sembongi singuntanganye kanye nembongi, laba bantu bayalingana ngokweminyaka. Kulo mugqa sithola ukusetshenziswa kwesu elibizwa ngokuthiwa ifanamsindo elingu-ngi ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili ukugqamisa ukuthi imbongi nesithandwa sayo bayafanelana. Umugqa wesibili, woza mntakamama, imbongi ikhethe igama elithi woza eligqamisa ukunyakaza usondele. Imbongi yakhetha igama elithi mntakamama eliqalisa ngohlamvu olungu-mnta ukugqamisa ukuthi lena yingane. Asibone-ke ukuthi ingane kabani, lena ingane kamama. Igama elithi kamama liqalisa ngohlamvu olungu-ka olugqamisa ukuthi lona uzalwa ubani, lona uzalwa umama, isithandwa sembongi sizalwa umama. Oh, sesiyabona uhlamvu olungu-ka luyingxenye yongumnini ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Ubani-ke umama? Lona owesifazane ongumzali. Igama elithi mntakamama ligqamisa ukusetshenziswa kolimi oluncengayo. Umugqa wesithathu, woza ethafeni lokuhlangana kwethu. Igama elithi woza lichaza ukunyakaza usondele. Igama elithi ethafeni lisho okhalweni, esigangeni, eqeleni. Igama elithi lokuhlangana ligqamisa ukusetshenziswa kongumnini ukuveza ukuthi elani ithafa, lisetshenziswelani. Lokho sikutshelwa uhlamvu olungu-lo. Igama elithi hlangana lichaza ukubuthana ndawonye. Igama elithi kwethu ligqamisa ongumnini ukuthi lena yindawo yabo, yilapho behlangana khona ethafeni. Kusukela emgqeni wesibili kuye emgqeni wesithathu sibona ukusetshenziswa kwesu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumanasiqalo emagameni athi noma egameni elithi woza ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala ukwakheka kwesigqi. Okwesibili ukugqamisa isidingo sokuba kuhanjwe kuyiwe ethafeni. Umugqa wesine, lapho kushaya khona umoya opholile. Imbongi ikhethe igama elithi lapho eligqamisa indawo. Kuwo futhi lo mugqa imbongi yakhetha elinye igama eligqamisa indawo elithi khona. Kanti imbongi ikhethe isigejana samagama esifundeka ngalolu hlobo, kushaya umoya opholile. Ukuchaza leli binzana lamagama Ngegama elilodwa singathi kunokuthula. Kusho ukuthi imbongi ibiza isithandwa sayo ukuba baye endaweni enokuthula noxolo. Kulo mugqa imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa ukuphindaphinda yasebenzisa amagama amabili angefani kodwa abe enencazelo efanayo. Elokuqala ileli elithi lapho elesibili ileli elithi khona ukugqamisa okubili. Okokuqala ukwakheka kwesigqi. Okwesibili ubumnandi bokuba sothandweni. Umugqa wesihlanu lapho kuhlanganise khona umculo omtoti. Imbongi ikhethe igama elithi lapho negama elithi khona ukugqamisa indawo. Imbongi yakhetha igama elithi kuhlanganise ukugqamisa ukubuthana ndawonye. Imbongi yakhetha igama elithi umculo ukugqamisa umsindo omnandi owenziwa ngephimbo. Imbongi yakhetha igama elithi omtoti eligqamisa ukuthi umculo umnandi. Kulo mugqa sibona isu elibizwa ngokuthiwa ukuphindaphinda ngokusetshenziswa kwamagama angefani kodwa abe enencazelo efanayo. Amagama athi lapho naleli elithi khona ukugqamisa okokuqala ukwakheka kwesigqi. Okwesibili, ukugqamisa ubumnandi bokuba sothandweni. Siphinde sibone ukuxhumana siqalo ngokusetshenziswa kwegama elithi lapho kusukela emgqeni wesine kuye emgqeni wesihlanu. Sibone ukuxhumana maphakathi ngokusetshenziswa kwegama elithi khona. Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka kwesigqi. Okwesibili, ukugqamisa isidingo sokuya kuleyo ndawo. Okwesithathu, ukugqamisa ubuhle baleyo ndawo. Umugqa wesithupha, wezinyoni ezicikoza kamtoti okokhokho bazo. Imbongi ikhethe igama elithi wezinyoni eliqalisa ngohlamvu olungu-we ukugqamisa ongumnini ekutheni into ingekabani. Inyoni isilwane esindizayo. Imbongi yakhetha igama elithi ezicikoza eliqalisa ngonkamisa ongu-e ngesiNgisi esingam-translate-a sithi that. Siphinde sibone uhlamvu olungu-zi esingalu-translate-a sithi lingu-is, which means la imbongi ithi that is. Ukucikoza ukwenza okuthile ngobugagu. Obviously la iy'nyoni ziyacula, zicula kamnandi. Imbongi yakhetha igama elithi kamtoti elichaza ukuthi kamnandi. Leli gama liqalisa ngesakhi noma ngohlamvu olungu-ka olugqamisa ukusetshenziswa kwesandiso. Yisandiso sani-ke lesi? Yisandiso sesimo. U-ka la singam-translate-a ngokuthi sithi usho u-very, which means la imbongi ithi izinyoni zicikoza very beautifully. Igama elithi okokhokho liqalisa ngohlamvu olungu-oko eligqamisa isakhi sesifaniso. La kuqhathaniswa izinto ezimbili. Kuqhathaniswa ukucula kwezinyoni ezicula manje emaqeleni nalezo ezazicula kudala. Ukhokho ukhulu, umzali womzali womzali wakho. La Kusetshenziswe isifenqo esiyisifaniso. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala ukwakheka kwesigqi, okwesibili ukugqamisa ufuzo phakathi kwezinyoni ezicula manje nezinyoni ezazicula kudala. Siphinde sibone ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa isenzasamuntu. Izinyoni zenziwe zanikezwa izimpawu zomuntu ophilayo kuthiwa zinokhokho ukugqamisa okubili, okokuqala ukwakheka kwesigqi. Okwesibili ukugqamisa imvelaphi yezinyoni. Imbongi yakhetha igama elithi bazo eligqamisa ukusetshenziswa kongumnini ukuthi izinyoni ezikabani ukugqamisa ukuthi into ingekabani, umugqa wesikhombisa. Nowezinyoni ezizingela impova namanzi oju. Imbongi ikhethe igama elithi nowezinyoni eliqalisa ngohlamvu olungu-no ukuchaza noma singathi ngesiNgisi that can be translated as 'and'. Kanti uhlamvu olungu-we ligqamisa ukusetshenziswa kongumnini, izinyoni izilwane ezindizayo. Igama elithi ezicikoza liqalisa ngonkamisa ongu-e ogqamisa ukuthi that. Kanti uhlamvu olungu-zi singalu-translate-a lingu-is ukwakha u-that is. Igama elithi zingela lichaza ukuhlwaya, lichaza ukuthungatha. Kuthungathwa ini-ke lapha? Kuthungathwa impova namanzi oju. Iyini impova? Impova i-pollen. Luyini uju? Uju umpe olwenziwa zinyosi. Lapho kunoju khona kunobumnandi, kunobumtoti. Kulolu thando kunobumnandi. Imbongi ikhethe amagama athi wezinyoni nowezinyoni atholakala ekuqaleni komugqa wesithupha nowesikhombisa ukugqamisa isu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumana siqalo ukugqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuveza ukuthi lapho kunothando khona imvelo iyenanela. La sibona izinyoni ziyacikoza, ziyazingela. Balingani bam nani bafundi, nisale kahle niyathandwa.